Oh. Oh, okweni lokhu. Hey, yazi ukuthini? Angisaboni ukuthi ngihamba ngaphi. Indlela osuvela uduka ngayo umqondo wami. Mana phela mamthetho. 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 Mamiya. Isibongo sakho leso. Awume phela. Ish. Ngisabhizi. Aweke nifakele imali into eniyenzayo. Awukwazi ukuba busy ngento engeke ikufakele imali. Sawubona ma. Osisi bakho labo. Hawu! Ingane zakho. Awu awuthi ngiqale ngizokhuleka. Awu bengaqondile kweyisa. Yazi ukuthi indlela omncane ngayo mama. Ngazi ukuthi osisi bakho abancane. Awu ngiyaxolisa mama. Ngiyakhuleka ma wami. Ngiyakhuleka. Ih, angazi sengeyisile inkosi yami. Hawu uyaxolisa. Phela njengoyithi we mama. Njengejongo phela nawe uyazi. Uqhamuka wephi indawo? Mina ngiqhamuka ngale kwaNongoma. Kusekhaya ke lapho. Kodwa ngokusebenza ukubamba amatoha ngikhola la eThekwini. Qhamuka ngale mpendle, yazi impendle. Empendle ngiye uma uya ngase eMaritzburg udlule. Awu nkosi yami mawami. Hey, zazinhle iy'ngane. Wenza ngani mama ukuthi uzale iy'ngane ezinhle kanje? Yazi ukuthi ngiyathanda ukuthi kube khona Usemncane mhlawumbe yabo lokho usemncane Eh. awusemncane bese ukhulu ukhula Wema wami, ngiyathanda ukuthi kube khona ubuhlobo phakathi kwabantu basekhaya mina. Eh. Wacele mina. Ya. Ya. Simagaya. Ya, amagaya yimi lo. So into ebengiyisho mama ngiyathanda ukuthi ube nobuhlobo phakathi kwasempendle nakithi le kwaNongoma. Kujabule nje nawe uyovakasha eh, ube ney'hlobo. Yazi ukuthini mama, asenzeni kanje. Lolu ngicela unginike inamba yakho yabo. Sokhuluma sibone ukuthi uhlobo sokwazi sokwenza kanjani phakathi kwale mndeni yomibili. Kodwa khona into ezokwenzeka. Ya. Hey empendle. Hayi ma hayi ingane yababona. Eh ingane inkinga ziyesaba. Khona uma wazi. Futhi ma eh lutho mina mina ngeke ngisakwazi ukuya kuzo. Bahamba iy'ntombi bazi ukuthi angingene mina ngaqhiza baphethe Mana mina ngabe kuhlangene. Ngifakela la. 073 073. Bathi bakwazi ukuzikhulumela bona ukuthi bakwathini. Naye. Kodwa phela we mama sokuba ungakuhloniphi ukuthi ngikhulume nezingane zakho phambi kwakho. Njengomuntu ohloniphayo umkhaya. Uyayibona loo nto leyo? Abadala abanabo. Angithi yayibona-ke loo nto. Hhayi bozojabula iy'nkomo zoyishaya iphelele phela mina. Ngoba mina ngakwe. Abadala. Eh. 203 omdala. Eh. Hayi inkomo zoyishaya iphelele mina angidlali. Lezi ingane kuneyinkomo ekhaya. Futhi ngizozala nalezi ezihambayo, hayi zemali. Hayawu, siyabonga mawami. Hayi sobuye sikhulume.